Haleluya. Siyaqhubeka bazalwane. Kwenzakalani ngababi abaphilayo mhla inkosi ifika? Mateyu 24. Sifunde uMateyu 24. Siqala sifunde uverse 30. Manje sesibheka ukuthi ke sizwile ukuthi ke laba ibandla selihlwithiwe lakhuphukela ezulwini lahlangabeza inkosi. Liya kuphi? Embusweni wakuphi? Wasezulwini. Abafile bangakholwa ngeke bavuke kuze kudlule iminyaka eyinkulungwane. Sambulo chapter 20 verse number 6 sho kanjalo. Amen. Ngakho ke incwadi kaMateyu 24 verse number 30 amazwi wenkosi athi wona khona kuya kubonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu, bese zikhala izizwe zonke zomhlaba. Bese zikhala izizwe zonke zomhlaba, zibone indodana yomuntu iza emafwini ezulu, inamandla nenkazimulo enkulu. Iyakuthuma izingelosi zayo ziqoqa abakhethweyo bayo emoyeni yomine, kusukela emkhalweni omunye wezulu kuze kube komunye. Ngakho ke izizwe zikhaliswa yini bazalwane? Yini ekhalisa izizwe nxa zibona isibonakaliso sendodana yomuntu ezulwini? Yini ekhalisa izizwe na? Isambulo, sifunde incwadi yesambulo chapter 6 sizwe ukuba zikhaliswa yini izizwe na. Isambulo chapter 6 verse number 15 to 17. Verse number 15 to 17. Amen. Namakhosi omhlaba nezikhulu, namakhosi omhlaba, oPutin, oRamaphosa, oBiden, oZelensky, amakhosi omhlaba nezikhulu, o Bill Gates, oMtsipe, o-Elon Musk, obani bonke abantu abahlonishwa abayizikhulu emhlabeni, nezinduna nabacebileyo nabanamandla nezigqila zonke nabakhululekileyo baqasha emihumeni nasemaweni ezintaba. Basebethi ezintabeni nasemaweni, welani phezu kwethu nisisithe ebusweni balowo ohlezi esihlalweni sobukhosi nasolakeni lwewundlu. Ngababi laba bonke abakhuluma ukuthanda kwabo manje, bonke abakhuluma amazwi aqinile ngoNkulunkulu abahlambalazayo, bonke ababona ukuthi izinto zabo zokuma inguna phakade, bonke abantu ababathandayo abathanda nokubukela kubo ukuba bafuna ukuba babe njengabo, abafuna ukuba njengenkosi.
bonke bayakukhala, bathi ezintabeni nasemaweni welani phezu kwethu. Babona ukuthi kube ngcono bawele izintaba, babulawe izintaba, kunokuba babhekane nolaka lenkosi. Hayibo, kanti inkosi yoza ngolaka olunjani na? Hey, hayi lapho iyobe izingashumayela, ayishumayeli lapho ayishumayeli, ayinamusa lapho, iza ngolaka izoqeda bonke abayidelelile, badelela bakhuluma konke abakuthandayo, bafakisa bazenzisa, iza phezu kwabo, ulaka lwakhe luyesabeka. Haleluya. Luyesabeka ulaka lenkosi. Luyesabeka ulaka lenkosi. Verse 17, ngokuba usuku olukhulu lolaka lwabo selufikile, ngubani ke onamandla okuma na? Ubani ke onamandla okuma na? Ngokuba usuku lolwaka olukhulu lwabo selufikile. Bazalwane, izwi likaNkulunkulu aliphikisane. Lokhu yilokhu esihloko sikufunda kusukela isifundo siqala, ukuba lolu suku lukaJehova lolaka olukhulu walinikezela indodana yakhe. Ngemvelo besingabantwana bolaka, bayakukhala, bafise ukuba izintaba namawa zibasithe ngokuba bengenamandla okubhekana nolaka lwendodana. Akusilo usuku lwesecret, akusilo usuku oluquiet, kodwa kuyoba usuku olunzima. Ushilo Amos izolo wathi, hey, lokhu nisiza ngani usuku lukaJehova lonithi, hey, inkosi mayibuye, hayi mayibuye inkosi, kodwa abantu bengaphendukile behleze ezonweni. Lobasiza ngani lo suku? Ngoba lolo suku lolo uma liyobathola abantu beyizoni, maye, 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 maye. uJuda, lencwadi siyifundile izolo, kuhle ukuba siyiphinde. Uthe u-Enoch ongowesikhombisa kusukela ku-Adamu waprofetha ngabo wathi, bheka, inkosi yakufika nabangcwele bayo abayizigidigidi. Ngobani abangcwele bayo abayizigidigidi? Akusilibandla, izingelosi. Sizwile ukuba izingelosi ukuze yahlulele bonke, ijezise bonke abangamesabi uNkulunkulu ngenxa yemisebenzi yonke yabo yokungahloniphi uNkulunkulu abadelela ngayo, nangawo onke amazwi alukhuni, izoni ezingamesabi uNkulunkulu eziwakhulumile ngaye. Ilabo abakhononayo nabasolayo, behamba ngezinkanuko zabo, umlomo wabo ukhuluma uwangala, betusa ubuso ngenxa yenzuzo. Haleluya. Akeze ukufika nokuhleka uKristu nababi ngomhla wokuphela, kodwa kuyoba usuku olunzima kakhulu, kuyoba usuku olunzima kakhulu. Umprofethi uZefaniya waprofetha ngesikhathi sikaJosiya. Waprofetha uZefaniya ukuba uma inkosi yehla kanje, ababi izokubenzani,
izokwenzani inkosi kubo bonke ababi nakulo lonke izwe na? uZefaniya uchapter 1 uverse 14 noverse number 15. Usuku olukhulu lukaJehova luseduze, luseduze, lushesha kakhulu. Umsindo wosuku lukaJehova uyababa, neqhawe liyahewula khona. Lolo suku lungusuku lolaka, usuku lokuhlupheka nolosizi, usuku lwencithakalo nolokuyize, usuku lobumnyama nolwesigayegaye, usuku lwamafu nolobumnyama obukhulu. Haleluya. Usuku lwencithakalo nolokuyize. Haleluya. Usuku lwencithakalo nolokuyize. Lolo suku usuku lwencithakalo. Nakho konke okuyize, umhlaba uyize uyachitheka, nabangakholwa bayize bayachithwa. Ncwadi abaseThesalonika besibili uchapter 2 verse number 8 uthi yena lapho-ke uza kwambula lowo ongenamthetho eyakumqeda inkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo, imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Nalowo ongenamthetho uyochithwa ngalolo suku. Iyokumchitha inkosi ngomoya womlomo wayo, imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Bonke ababi abaphilayo bayachithwa, bonke bayajeziswa, bonke bazalwane. Ingakho umprofethi uZefaniya esibuya kuye, uma ngabe sibuka uverse number 1 no verse number 2, kambe waprofetha wathini na? Sesayifunda lenkulumo ukuba uNkulunkulu wathi uzokwenzani ngalolo suku na? Njengokuba konke inkosi iyachitha ngomoya womlomo wayo, iyachitha inkosi konke. Wathini uZefaniya na? Uma ngabe sifunda uZefaniya uchapter number 1 uthi yena, uZefaniya uchapter number 1 uthi, sifunda number 2, ngiyokuqothula nokuqothula konke kusuke ebusweni bomhlaba, usho uJehova, ngiyakuqothula abantu nezilwane, ngiqothule izinyoni zezulu nezinhlanzi zaselwandle, ngikhubekisa ababi, nginquma abantu ebusweni bomhlaba, usho uJehova. Konke kuyafa, abantu, izilwane, izinhlanzi, konke kuyafa. Ababi iyabajezisa inkosi, iyababulala ngalolo suku. Amen. Uthini? Uma kunjalo wathini? Waprofetha wathini? Umprofethi
uJeremiya, umprofeti uJeremiya wathini uma ngabe kwenzeka konke lokhu? Kukhona uNkulunkulu ambonisa khona, wamtshela khona umprofeti uJeremiya ukuba ke uma ngabe uNkulunkulu esekwenzile konke lokhu, kwenzakalani? Kwasala kwenzakalani na? Asifundeni incwadi kaJeremiya uverse number 4. Jeremiah verse number 4, sifunde uverse number 24, or sifunde from verse number 23. Ngabuka umhlaba, bheka wawuyize, wawungena lutho, nezulu lalingena kukhanya. Ngabuka izintaba, bheka zazamazama, onke amagquma anyakaza. Kwakungekho muntu, izinyoni zonke zezulu zazibalekile. Ngabuka bheka izwe livundile lalihlane, nemizi yalo yonke yayidiliziwe ebusweni bukaJehova, naphambi kolaka lwakhe oluvuthayo. Hey, Nkosi Jesu. Bazalwane, naku Jeremiya kuprofetha. Jeremiah chapter 4 from verse number 23. Uthi ngabuka umhlaba, bheka wawuyize, wawungena lutho, nezulu lalingena kukhanya. Ngokuba izintaba, bheka zazamazama, onke amagquma anyakaza. Ngabuka bheka kwakungekho muntu, izinyoni zonke zezulu zazibalekile. Ngabuka bheka izwe livundileyo laliyihlane. Laliyini? Laliyihlane. So umhlaba ubuyela kuleya nto obukade uyiyo eqaleni, ihlane. Khumbulani ukuba umhlaba uNkulunkulu umise phezu kwani? Phezu kwamanzi. So wabuyela kuleya nto yokuqala, wawihlane. Konke kudiliziwe. Ncwadi kaPetro wesibili chapter 3. Ncwadi kaPetro wesibili chapter 3. Verse number 5. Ngokuba bathanda ukukhohlwa lokhu ukuthi kwaphakade izulu lalikhona kanye nomhlaba, owavela emanzini nangawamanzi, umi ngezwi likaNkulunkulu. Okwathi ngawo izwe lalikhona, labhubha ngokukhukhula kwamanzi. Kepha izulu nomhlaba okukhona manje kubekelelwe umlilo ngalo lona lelizwi, kulindele usuku lokwahlulela nolokubhubha kwabantu abangamesabi uNkulunkulu. Babhubhile abantu ababi. Babhubhile abantu ababi, nomhlaba ushisiwe, uyize, uyihlane elingena lutho. Hallelujah. Uyihlane elingenalutho. Verse number 10. Kepha usuku lweNkosi
luyakufika njengesela mhla amazulu eyakudlula ngokuhlokoma, kuyakusha konke kubhidlike, nomhlaba nemisebenzi yawo kuyakusha. Ngalolo suku lwenkosi kuyokusha konke kubhidlike konke. Ngalolo suku kuyakusha konke kubhidlike konke. Ngalolo suku imisebenzi yonke abantu abayithandayo, izinqola, izindlu zikanokusho, izimoto zikanokusho, izimpahla, ukudla okumnandi, hey, ubumnandi bale konke kuyokusha ngalolo suku, kubhidlike kuncibilike konke. Umhlaba, izwe livundileyo libe yihlane. Oh, umhlaba obakhohlisayo abantu. Umhlaba obakhohlisayo abantu. Kuyosha konke. Kuyosha konke. Genesis chapter 1 verse number 2. Umhlaba wawuyihlane lingenalutho, kwakungubumnyama phezu kodwa, kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi. Umhlaba ubuyela esimeni, ubuyela kuleyanto, the abyss, ubuyela kuleyanto engenalutho. Abantu izidumbu zabo zigcwele phansi. Hallelujah. Izidumbu zabantu zigcwele phansi. Ama-insurance okudala khokhelwa, abanye shem Nkosi yami angeke baclaim. Ama-life cover abantu abawabekile angeke abasize. Yasho inkosi, kuyokusiza ngani ukuzuza izwe lonke ulahlekelwe ukuphila kwakho na? Ngabe uyakukhiphani kube yisihlengo sokuphila kwakho na? Kuyomsiza ngani umuntu ukuzuza izwe lonke alahlekelwe, bazalwane, ukuphila kwakhe? Incwadi esifundile ithe izidumbu zabo zoba njengomquba, igazi labo libe njengothuli ngosuku lolaka lukaNkulunkulu, usuku oluzayo. Hayi bazalwane, ababi bayobhubha bonke. Ababi, abantu bonke babhubhile. Abantu bonke babhubhile bazalwane, babhubhile bonke abantu. Umhlaba ushile nemisebenzi yawo yonke. Hallelujah. Hallelujah. Umhlaba ubhubhile. Asiqale la, abangcwele abekho, abefile bavukile, ababephila baguquliwe bahlangabeza inkosi. Umhlaba uyincithakalo, abantu bafile. Umhlaba uyihlane, kusele bani na?
kusele usathane. Usele nani? Usele nezidumbu ezishile. Usele nomhlaba ongenalutho. Konke lokhu abekubonisa inkosi athi konke lokhu ngokwami ngizakunika khona uma nje ungakhothamela kimi. Kushile konke, usele yedwa. Ya. Ya. Bazalwane, ngakho manje sesiya kuSathane ukuba uma kunjalo ke uSathane esele yedwa, eselwe yedwa uSathane, uma uSathane esele yedwa kanje kwenzakalani ngaye uSathane? Hey ngoba bazalwane, indaba yomlilo ngiyacela ukuba indaba yomlilo izweni bazalwane, injalo lento izokwenzeka, inkosi izokwehla ngomlilo, ningakhohliswa ngabadukisi. Uma ngabe siphinda lencwadi kaJeremiya ngiqedela uverse number 28, athi ngiqale nje ku-23 ngifike ku-28, uthi ngabuka umhlaba bheka wawuyize, wawungenalutho, nezulu lalingenakukhanya, ngokuba izintaba bheka zazamazama, onke amagquma anyakaza. Ngabuka bheka kwakungekho muntu, izinyoni zonke zezulu zazibalekile. Ngabuka bheka izwe elivundileyo lalihlane, nemizi yalo yonke yayidiliziwe ebusweni bukaJehova naphambi kolaka lakhe oluvuthayo. Ushilo uZefaniya wathi bayokwakha imizi angeke bahlale kuyo. Ngokuba uJehova usho kanje uthi izwe lonke liyakuba incithakalo, kepha ngiyikuliqeda ngokupheleleyo. Umhlaba uyakhala ngaloku, izulu phezulu limnyama, ngokuba ngikukhulumile, ngikuhlosile, ngingazisolanga, futhi angiyikubuya kukho. Hey. Sho njalo uJehova. Sho njalo uJehova. Uthi akakuzisola, ukuhlosile ukwenza lokho. Haleluya. Futhi akanakuzisola. Umhlaba uyakhala ngaloku, uyakhala umhlaba, yobe kukhalwa, yo bu, amabhilida yawa, hey izindlu ziyadilizwa, hey yebazalane, yobe umhlaba ukhala, kodwa uJehova uthi ngikhulumile, ngikuhlosile, angizisolanga ngaloku, angiyi kubuya kukho. Amen. Lokhu bazalwane kuzokwenzeka. Nencwadi yamaHubo 110 verse 5 and 6. Ncwadi yamaHubo 110 verse 5 and 6. Inkosi ngakwesokunene sakho iyakuchoboza amakhosi ngosuku lwentukuthelo yayo. Inkosi ngakwesokunene sakho iyakuchoboza amakhosi ngosuku lwentukuthelo yayo. Iyakuwahlulela phakathi kwabezizwe, kugcwale izidumbu, ichoboza amakhanda ezizweni eziningi. Lolo suku
inkosi ababe amakhosi izowabulala kanye nabo bonke abalandela amakhosi abangakholwayo ababheke izinto zalelizwe. Ngokuba bazalwane, iqiniso limile elokuthi umpostoli Paul wathi ebandleni laseThesalonika, uma ufunda nje ngokubekezela kuThesalonika besibili chapter 2, uma ufunda nje from verse number 3, ngithanda uma nje uyifunda or asiqale from verse number 6, uthi uma kambe kuyinto elungile kuNkulunkulu ukuba abuyisele ukuhlupheka kuba abanihluphayo, aniphe nina enihluphekayo ukuphumula kanye nathi ekwambulweni kweNkosi uJesu evela ezulwini enezingelosi zamandla akhe elangabini lomlilo ephindisela kwabangamazi uNkulunkulu nakwabangalaleli ivangeli lenkosi ethu Jesu, abaza kunikwa isijeziso esingukubhujiswa okuphakade basuke phambi kobuso benkosi naphambi kwenkazimulo yamandla akhe. Ababi bayobhubha kanjalo, umhlaba uyochithwa kanjalo. uSathane usele yedwa, umdukisi usele anganaye azamdukisa, usele anganazi izinto zakhe, umbuso wakhe uchithiwe ngokuba leli lizwe libuswa ngomubi, umbuso wakhe uqediwe, usele yedwa. Ngakho kwenzakalani na? Uboshiwe. Haleluya. Asizwe kusasa ukuba uSathane nombuso we-1,000 years ukuba kwenzakalani. Inkosi yomsayini ibusiseni londe egameni lenkosi yethu uYashua uMesaya uHamashiya. Nibe nobusuku obuhle. Inkosi nilonde. Amen.